Emakhosini Camagu Lesedi Lekhanya singamabutho umhlambululi sihlambulula konke okungcolile empilweni yomuntu nasemsamo imimoya yilwani amathunza amnyama yibhadi nani sikuzala kabusha sikuphi chance yokuthi uphile again la wawona khona amacala akho asuleke nawo abantu bakini suleke uzothi wena masozimoshela futhi ubuye futhi sikulungisele kodwa ke inhloso ukukuzala kabusha ngoba uhambe wamosha noma wamoshelwa abathakathi sesiphila ngeforced la emhlabeni. Please don't forget to like and subscribe umme Onika umhlambululi and also super thanks. Please siyacela abo 10 rand abo 20 rand ungasibonga ngayo and also you can join membership channel yethu nakhona futhi you will get ama video separate and also ukwazi ukubuza uphenduleke. Another thing uma ufuna uku-advertise into zakho you can do you can comment and siphendule ngayo inamba la uzosho ukuthi ufuna uku-advertise ini sichumane nawe. Another thing futhi engizokhuluma ngayo ukuthi please likeani and also ama viewers maningi ahlezi amaningi kodwa ngicela ama viewers nama likes ngiyacela ungakhohlwa ungabheki kuphela umuntu omdala makuba uzazi izinto ze social media umuntu omdala ngiyacela nani nineni bancane viewer mawulakile ungayeki mawuthandile ungayeki kanjalo kunale sandle simeso uyaspressa ubuye ucomment uthi ngiyabonga ngencazelo noma hayi ubhedile laphiyana o hayi ngicela nje ama comments understandeke lento. I topic yami namhlanje ithi yekela isondo, yekela inkonzo nje. Yekela abaprofeti, yekela inyanga. Yekela it's time for you to relax. Ngikhulumiswa yini lento? So uyasangana usenayo enkonzweni naye ukhethe yona kodwa you are not important ngoba imali iphelile uyicede inyangeni nabaprofiti uyazi ukuthi zonke le inkolo engizikhulumayo ngoba ukuya enyangeni inkolo yakho nawe lapho ukuthi la whatever noyenza into sowukholelwa kuyo manje so ngithi zeke zonke makube sozihambe zonke akowulinde uNkulunkulu manje sekufuna ekhaya manje uzogogotela uNkulunkulu akuthole empedeni wakho ngobani sokhathele and kimi mawuzoza kimi uthi hey ngikhathele ukhathaza ubani ngoba was not there mawulokuhamba and nami ke manje ungiqeda amandla mawuthi uhambile awulazi leli lokugcina kodwa ke mina ngikuphi advice uthi akuhlalekini ke manje akuyekela inkonzo ngoba azikusebenzela uyanyanyeka because of awusenamali uyanyanyeka ngisho nasenyangeni ke manje because of now awutholanga kuzo zonke kukhona abantu namhlanje abangakutholi hayi sekacinisele nje otherwise hayi inkonzo nayo hayi awuthamenzeli lutho mfundisi umshumayela zajuluke kodwa akamuzi umfundisi akayi understand akayizwa ngoba yonke le promise enikhuluma ngayo mfundisi ujuluka nje ba understand abantu ibandle liza ukuthi liya understand le nkulumo oyikhulumayo na ngoba abantu balinyazwe yini baphelelwa amandla imali ayikho akukhonzeki mawungenamali akukhonzeki eSouth Africa ebunyangeni awukhoni ukuthi uphile khona ungenayo imali kuba profit ngeke so relax thandazela ekhaya uhlale ngizothi ngithini yonke indawo seyifuna imali uma uza kimi yes uzongikhanyisela fana nokuthi ukhipha itekisi esibayeni ngenxa nje yani ukuthi knowledge bahlulekile abakini ibhlungu lento angikhulumi ngoba ngifuna ukulimaza
ngizama ukubonisa ukuvula amehlo ukuthi uzizame zonke mntasekhaya. Phuma kuzo ngoba uzosikhathaza. Angeke si10 sithi singabelaphi bendabuko sikuzame si10 ungazameki. That's why ngithi hamba ekhaya uyohlala phansi. Mhlawumbe ubheke la kuma attitude akho, ubheke kuma habits akho. Mhlawumbe yiwo la kuvimbile. Isikhathi sokuthi manje ngoba uzitholanga zonke kuba prophet kubathandazeli, hlala. Ngoba nayi misuse information. Enkonzweni mabathandaza bakhuleka bayenzeni akusikhona la ingelosi yakho izoneliseka khona. Akuhlali ingelosi yempande enkonzweni. Ingakho enkonzweni ubuye udineke ungazi ukuthi uye noma kuyenze njani. Ingelosi yempande ilungiswa ekhaya, ilungiswa uphuma ekhaya noma ube ne spiritual mentor esifana nabomhlambululi la umuntu azokulungisela abomhlambululi abasonti kodwa baningi abantu esibahlulayo abaye enkonzweni abangamboni ngisho naye umdali. Uyelana esontweni umdala angakwazi. Lona leli dlozi leli alihlala endumbeni kaGobela. Idlozi lakhe alihlala endumbeni yenyanga yakho noma idlozi lakho aliphili kulowo mprofiti ozenayo. Yes siyabona usiyakhona ukubona abantu bakini abangasekho kodwa it doesn't mean ukuthi ngiyaba owner. Khona amadlozi mina engiwakhothamelayo mase wazivezile ukuthi bobani bebafuna nje ngincede ofana nami. Remember we transform. Ngingathi ngincede umuntu kanti lo muntu engimncedayo umkhulu nakimi. Ngikhuluma ngamakhehla kwamele ngilikhothamele ngiligqobele ngithi yo silo sibancane nje asindelelisa nibona ubukhulu benu. Ngeke uyibone iyenzeka la emhlabeni. They will want to suppress you enkonzweni. Baningi abathi wena othi unesiphiwo unawo umoya wokuprofita enkonzweni uphiwe ichance kayingaki. Ngoba isiprofito sakho baningi abantu abavalwe enkonzweni ngesiprofito. Thi ngibeke nje ibe simple. Uma uzodeleleka makube isiprofito sakho si uncedwe abantu benkonzo ukuthi siphakame namhlanje uzodeleleka ngoba esakho esokugcina isiprofito. Kodwa mawungangena sogcokile uphelele ithi inkonzo sesekhona uphakamisa isiprofito bokusaba ngoba bayathakatha lapha esontweni. La sithi ku holy khona kuyathakathwa enkonzweni. Uyahamba uyesigodlweni senyanga not bonke ba pure. Kunomuthi othelwayo ochelwa ngawo ukuthi wozani ma clients. And umuntu ofana nawe uzongena shice. Ngoba lo muthi loyo kusho ukuthi uthatha nanoma ubani nanoma nalo ongekho meant for yena. Ingakho ngithi impilo kamoya eSouth Africa sizikhejile. Inyanga once ingajwayela ukuthi kungena abantu njalo kuye akasafuna ukuthi bangene njalo namhlazane bamisa ukuthi sifuna ukufaka omunye manje kukhona leli dlozi eliphakamayo manje kunaleli dlozi noma ithonge lifuna ukuza ngendlela edifferent ngoba izitha zakho ziyagcwala ke manje so kufuneka kungene lo ngeke umuntu ufuna ukusebenza waya kula ithwalo umuntu ayocabanga isithwalo khona ngoba abakhona ukulalela umoya bafuna yonke into ihambe ngokufana bona kwamele umuntu kamoya ube ukhozi uyayehlunyuke so mawufuna ukuhlala ule phezulu uzohamba yolanda ithwalo ulungisela abantu ngeithwalo zakho emakhosini please don't forget to like and subscribe.